Nakube zuze elikhulu emsebenzini wakhe kwezomthetho uJustice Mokgoro uthi umthetho wabe ongeyona into yokuqala ayithandayo. Wake wacabanga kuba yindela, ukuba ngusonhlala kahle kanye nokuba ngumfundisi. Uthi wangena kulomkhakha ngenxa yenselele abayiphoselwa ngobe ngumholi wePAC uRobert Sobukwe. They took us to the police station and they charged me with obstructing the ends of justice. My family had secured the assistance of Robert Sobukwe. We had a conversation with him and I was lamenting about the paucity or the shortage of young men in Kimberley to study law. Ngo-1994 babe babili kuphela abesifazane ebhentshini eligcwele enkantolo yomthetho sisekelo. Mokgoro uthi ngaleso sikhathi abe amathathu nje kuphela amajaji esifazane eNingizimu Afrika. Uthi usukhona umehluko kepha uguquko liyagqoza. Things are much better now than they used to be, but nearly not good enough, as I always say. They are nearly not good enough. We could do more. We have, and this is international, this is worldwide. Abesifazane abasebasha kulomkhakha bathi zisekhona izingqinamba. One major sensitive issue is racial and gender stereotypes. The idea that women are less competent is still a reality for some women in the workspace. uJustice Mokgoro ongusihlalo womkhandlu wezobulungiswa enhlanganweni yezizwe. Umsebenzi wakhe ufaka phakathi nokubhala izinqumo zenkantolo ephakeme yokudluliswa kwamacala yaseNamibia kanye nokudluliswa kwamacala yaseLesotho. Uphethe ngokuthi abesifazane kufanele baqhubeke kulwela indawo ezikhundleni zokuphatha kwezomthetho.